Impilo yaseJozi imnandi, but sometimes i-rough. Kuyasheshwa la, isiphithiphithi, ushayiswa imoto ungatholi no-rough. Eyi, mina sengikhumbule khumbule khumbule ekhaya. Uthi ngipakishe igcwale iy'khwama, ngingene etekisini, ngiyikhombe eJozi CBD, ngidlule ko-Bring, ngibambe amaswito, ngingena ndlini, bese ngibheke Wanderers, ngicela ijozini. Sengihlezi ebackseat, kudlula nama-hustler, sidayisela ama-Air Force ngo-250 ewindini. Amemeze umasheli, sigcwele, mshayela ingene emgwaqeni, isidla amagalane, jumpa ama-robots, umshayeli adedele Ukhozi FM eredweni, alokhu esho njalo unjinje emsakazweni, athi shayizule mshayeli. Ngaleso sikhathi kuthi angidize emoyeni. Yeyi, phela kumnandi emakhaya, sashiya namathekeni. Besides amathekeni, eyi, nale mpilo yokuvuka ekuseni, siqhube iy'nkomo ibheke edibheni, sambe sincokola ney'nsizwa, bebuye besigijimisa ojamludi, besiphose emahashahasheni phansi emhosheni. Kumele ubuye nayo, makungenjalo kula makhehla uzozwa ngesitshwebhe ey'thweni. Later lapho sesisekwaluseni, siyayibona iy'nkomo zobaba ziyadla emadlelweni, thina sihlezi ematsheni. Ngiyanixoxela, yeyi, impilo yaseJozi imnandi, but sometimes i-rough. Kuyasheshwa laphana, isiphithiphithi, ushayiswa imoto ungatholi no-rough. Hey, mina sengikhumbule ngikhumbule ngikhumbule ekhaya. Kunale mpilo yasemakhaya yokuhloniphana nokukhulisana, omdala nomncane bayazisana, uyazi noma kuhlanganwa endleleni kuyabingelelwana. Noma-ke sometimes iy'nsizwa yibuye zithi ukuqhathana, mara suke kungazondwana, suke nje kuzwanwa amandla. Iy'ntombi ey'vuka ekuseni ngovivi ziyokha amanzi emfuleni, ley'nsizwa ziyalandela, ziyoshela, ziyoqhamuka icupha isisoka, idlala umgqumeni. Awugegela gege ntombi, ziyangigegela khontombi, aqoma inyamazane sikhona. Ubona intombi ikhophoza ibheke eceleni, hayi suka. Mina sengikhumbule ngikhumbule ngikhumbule emakhaya. Isikhathi esiningi isisheba sisithenge, siyazenzela imfino, amazambane, ubhontshisi, amakabishi siyazitshalela, ngoba ngisho nayo impuphu le sometimes siyazigayela. Angisayikhulumi-ke yokuthula okutholakala khona, uhambe uyosidayela ehlanzeni, umamele umzulilo wey'nyoni phezulu ey'hlahleni nokugeleza kwamanzi emfuleni. Hey, uyabona impilo yaseJozi imnandi, but sometimes i-rough. Kuyasheshwa la, isiphithiphithi, ushayiswa imoto ungatholi no-rough. Hey, mina sengikhumbule ngikhumbule ngikhumbule. Uthi omunye, hey, hambani yapha nemakhaya, thina sosala la, ngoba emakhaya safelwa ngobaba balala bephila, savuka sebekhihliza amagwebu, bathule nanamhlanje sazi bafa kanjani. Kwathina masikhona emakhaya basibuka kabi, sesisaba nokuthi siyoze sifele khona kokuncane sekuzama la, ngokuma emasangweni abelungu sibagadela imizi yabo ubusuku nemini. Kulamakhaya nabamfuni kabi umuntu ozamayo. Ngibe sengibheka emsamo, ngakhuluma nedlozi lami, ngacela ukhuselo kule ndlela, ngoba noma kunganjani ekhaya kusekhaya, ikhaya lilahlwa abantu abami. Nami ngibe sengithola ukuphila kulokhu yakushunqa kwempepho. Igama lami nginguYapha the Poet.